uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyakubonga Nkosi ngalolu suku osiphe lona. Sibonga ukuvuka, sibonga ukugcinwa. Nguwe wedwa uNkulunkulu othembekile onokukwenza. Umuntu kungenzeke kodwa kuwena kuqinisekisile ngendodana yothando lwakhe nguKristu Jesu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi uNkulunkulu ongaguqukiyo. Usithanda noma singenalo thina uthando olupheleleyo ngawe. Usigcina noma Nkosi singafanelwe nokugcinwa, singathandwa nayizwe eliphansi kangaka. Usinakekela Nkosi noma thina uqobo sihluleka nokuzenzela noma yini. Sihluleka nokucabanga. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Siyabonga ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Nantambama Baba wethu ongcwele siza kuwe ukuzofumana isinkwa sethu sokuphila. Siyacela ke Nkosi ukhulume nathi ngamunye ngamunye ezimeni zonke. Usifundisile ke Nkosi ukukubonga. Singakubongi kuphela ngoba usenzele noma sibonile, kodwa sikubonge ngoba uNkulunkulu udalile izulu nomhlaba. Izindlela zakho zingeqondwe nemicabango yakho iphakeme kuneyethu. Sikubonga Nkosi noma sizwe ubuhlungu enyameni. Sikubonge noma sizwe ubuhlungu usize emphefumulweni. Sikubonge noma sinokujabula impilo yethu ihamba kahle. Sikubonge noma Nkosi sinakho esingakubonga ngakho noma singenakho. Sikunikeza udumo lungo lwakho. Akekho ongalishera nawe ngoba wena wenza izinto ezinkulu nezingaphenyekiyo. Ukuphila kwethu kuxhumeleke kuwe. Uma singenawe asiyilutho. Nkosi elungileyo, size sisabe nosuku lokufa ngoba sazi sophelelaphi. Kodwa wena uma ukhona uthi singesabi ngoba wena unathi futhi uyakuqinisekisa ukuphila kwethu. Uze usiphe nokuphila okuphakade okuvezile ngendodana yothando lwakho enguJesu Kristu. Siyabonga Nkosi, udumo lungo lwakho biyele izwi lakho-ke sizolifunda bese uyalikhanyisa ey'nhliziyweni nasey'ngqondweni zethu. Thumba-ke Nkosi ukucabanga kwethu konke ukuthumbele ekulalelweni kwezwi lakho. Siyabonga Nkosi yamakhosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Siyamdumisa Baba wethu ongcwele. Bazalwane, impela umoya wami usho njalo ukuthi simbonga noma singazi ukuthi khona kwenzile namhlanje. Ingakho simbonga nasekuseni, simbonga emini, simbonga ntambama ingasiphi isikhathi, ngoba unlike iy'thombe ey'khonzwayo nabantu abakhonzwayo, akalali, akathathi break. Ulokhu nje esibhekile. Akukho ngisho nokushona kwelanga kuyena. Akukho nokuphuma kwelanga ukuthi imizimba yabo iseslow ngeke bone, noma imizimba yabo iseslow ngeke behlelwe ngokubi. Kodwa usibhekile nje. Ngiyaxolisa bazalwane, ngicela sifunde imizwi. uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje-ke bazalwane sizofunda incwadi yezenzo. Izenzo chapter 17. Kuphi manje? Sizofunda incwadi yezenzo chapter 17. Ngiyaxolisa, ngangivulanga. Okay.
Sizofunda uchapter 17, sifunde nje uverse 30 kuphela. Leli zwi selingihluphile kusukela last week, kusukela Sunday. Lilokhu libuya ngangikade ngisemncwabeni ngoMgqibelo. Kwavele kwaqhamuka leli zwi esikhaleni. So ngalokhu-ke ngilokhu ngizindla ngalo, sengithi angilishere nani namhlanje bazalwane. Izenzo chapter 17 uverse 30. Ufundeka kanjena, uJesu Kristu inkosi. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Ngicela ukuliphinda. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kwalokhu usememezela ukuba kubantu bonke ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyafisa-ke bazalwane, ke sibheke nje ukuthi zithalaliswa kanjani izikhathi zokungazi uNkulunkulu. Uma sihlehla siyemuva, iqiniso likaNkulunkulu lalingekho, lalingaveli kahle. Kwakwaziwa nje ukuthi ukhona, kwaziwa ukuthi onguye udalile izulu nomhlaba. Masimlanda emuva ku-Adamu, lithi izwi likaNkulunkulu wayemlunguza, wayemhlola zonke iy'nsuku, wayemcheck-a u-Adamu esensimini yase-Edeni, esemdalile umuntu. Lithi-ke bazalwane, wayembekele umthetho wokuthi angadli isithelo esasiphakathi nensimu. Kwakungekuningi uNkulunkulu ayeziveze ngakho ku-Adamu. Kwakuwukuthi nje umdalile, waphinde futhi wadalana nomsizi wakhe, wababeka ensimini. Kodwa babengazi ukuthi ngaphandle kokuphula lo mthetho wokungadli leso sithelo, uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Kunalokho babazi ukuthi ubanikeze i-authority, ubanikeze igunya lokuthi babuse kuleyo ndawo ababebekwe kuyona. Yonke indalo ihlonipha bona, ithobela bona. Kodwa babengazi ukuthi uNkulunkulu yena kufinyeleleka kanjani kuyena, ukhonzwa kanjani. Uyena owayeyezi kubona, bona babengenayo indlela. Sizokhumbula-ke bazalwane ukuthi ey'khathini, kuleza y'khathi zokubhalwa kweBhayibheli, kwakukhona abapristi, kwakuthiwa abapristi abakhulu, okuyibona ababengena kuphela endaweni la abantu mase bebonile noma befuna ukwenza iminikelo, noma lapho kwakungena khona umpristi kuphela. Wayebabekele kanjalo uNkulunkulu. Kwafika amakhosi, kwafika abahluleli, kwafika amakhosi, abantu bafuna amakhosi kunabahluleli. Kanti after abapristi kwase kukhona abaprofethi. Yilapho la kwaqhamuka khona uMose esikhaleni. Before abaprofethi kwaqhamuka uMose. uMose owayethole nje i-instruction, wathola i-instruction ukuthi kuzophuma, cha, qalanga kuMose, kwaqala emuva ku-Abraham. Niyayazi-ke bazalwane yonke leyo ndaba. Kodwa iqiniso likaNkulunkulu lalingaveli kubantu ngokupheleleyo. So ingaleso sikhathi la kwaze kwafika la kubekwa khona imithetho 10 uNkulunkulu ayenikeza uMose entabeni. So emva kwalokho kwase kuba khona-ke abaprofethi.
Kwabakhona amakhosi, kwabakhona abaprofethi. Yilapho-ke la kuze kwaprofethwa khona ngokufika kukaMesiya. UMesiya-ke okwakuyena ozohlukanisa umuntu nesono, ozoba yindlela, abe yiqiniso, abe ukuphila. Laphayana encwadini kaJohn, uJohane 14, uvesi 6, usho njalo. Inkosi uJesu isifikile-ke manje. Kusho ukuthi la kuphela khona. Ekufikeni kwenkosi uJesu, la kuphela khona isikhathi sokuthalalisa. Ngoba yonke-ke manje indlela, inqubo izovela ihlale obala. Akusezukufunekiselwa. Kuphela i-era la kuthiwa khona wayewumuntu olungile phambi kaNkulunkulu. Ngoba ukulunga ngaleso sikhathi kwakuhlukaniswa ukuthi uyabela abampofu, uyabathanda, uyangenisa abafokazi, awenzi uxhwanguxhwangu, awubulali, kodwa lokho onakho uyabela abampofu, uphatha kahle ihambi. Kwawukulunga lokho kuNkulunkulu, nanokuthi uma ubona umuntu kaNkulunkulu umhlonipha njengoba kuwuNkulunkulu, njengoba wazi ukuthi umuntu uwumfanekiso kaNkulunkulu. So sekuyaphela-ke lapho isithi inkosi uJesu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uma sibheka-ke indaba yalelo vesi nje, ke sibheke ivesi lokuthi sekuphunyiwe-ke manje ekuthalaliseni esifunda ngakho kuyizenzo. Sesingena eqinisweni-ke manje ukuthi okokuqala nje indlela le uJesu athi uyiyona, indlela ebhekephi. Siyakhumbula-ke bazalwane ukuthi umuntu wayesonile kakhulu, kwase kukhona ukukona okumangalisayo. Sibuya esikhathini la sebeke bathi abantu bafuna ukwakha umbhoshongo, iBhabhiloni bafuna ukwakha umbhoshongo ofinyelela ezulwini, khona bezobona uNkulunkulu. Kwalokho kwakuwukungazi ukuthi awufinyeleli kuNkulunkulu ngenyama. Leso sikhathi sokungazi kuphunywa la kuthiwa khona uNkulunkulu beze bakhe. Siyakhumbula abantwana bakwa-Israyeli bakha ithole legolide, balikhonza like yilona eluwuNkulunkulu. Isikhathi sokungazi. Now iyaqhamuka-ke indlela yokuthi sazi ukuthi siya kuNkulunkulu, sazi ukuthi uNkulunkulu ungubani, ukhonzwa kanjani. Uzishilo lapha esathuma uMose wathi nginguye enginguye. Washiwo ukuthi ngaphandle kwakhe akuvelanga kulutho. Kodwa manje asazi ukuthi kiwa kanjani kuyena. Usethume indodana yakhe. Inde-ke le ndaba bazalwane, kodwa ngizoyinqamula ngoba isikhathi sethu sesi-limited. Kodwa inde le ndaba yendlela. Indlela kwakumele ukuthi inkosi uJesu ilethwe ukuze sibe nokwazi okuqinisekile-ke manje ukuthi kuyiwa kanjani kumdali wethu. Uma ngabe sesifunda-ke silandela, siyathola ukuthi indlela akekho finyelela kuBaba, akekho ongafinyelela kuNkulunkulu ngaphandle kwendlela enguJesu Kristu. Siyabheka-ke bazalwane ukuthi uthi uyindlela, uyiqiniso, ukuthembeka okupheleleyo kwezinto noma kwakho konke okuphathelene noNkulunkulu, iqiniso. Akujiki, yinto ongeke uyithwiste, yinto ongeke uyijike, yinto ongeke uyiphenduzele, yinto ongeke uyijikise ngendlela oyithandayo. Iqiniso lihleli liyiqiniso, alichibiyeleki. So iqiniso lifika-ke liwumfanekiso womuntu, liwubuNkulunkulu kumuntu. Uma ngabe-ke sinikezwa leli qiniso eliwumuntu elihambe phambi kwethu, langena kuwo wonke ama-stages, indlala, ubuhlungu, ukulimala, ukushaywa, ukulinyazwa, ukuthukwa, kuze kuyoba sekufeni esiphambanweni.
iqiniso elingeguqulwe. Asikwazi ukukushintsha lokho. So ikhona-ke okusenza ukuthi singabi sabi nakho ukuziphendulela, singabi sabi nakho ukuthi bengingazi, singabi sabi nakho ukuthi angizange ngitshelwe, angizange ngizwe. Kumanje izwi likaNkulunkulu likhulunywa yonke indawo, iku-social media, isemsakazweni, isemaphepheni, isey'khungweni zokuhlangana, iy'khungo zokufunda, noma bangathi bayalicindezela, lisemabhukwini, likhona yonke indawo. Ngisho indalo uqobo, njengamanje sikhuluma ngo-global warming, sikhuluma nge-change, nge-climate change, ukuthi kushintshile manje, iy'khathi zishintshile. Uyabona nje, ugcina ungazi ukuthi ngisehlobo noma ngisebusika. Kunezinto ey'ningi ebezikade zingenzeki ngesikhathi esithize esezenzeka. Asinakukuqonda, kuyimfihlakalo kaNkulunkulu ngoba yena uthi izindlela zakhe thina asinakho ukuyiqonda, nemicabango yakhe yena iphakeme kakhulu kuneyethu. So asikwazi ukukuqonda. Yikho-ke kwakudingeka ukuthi kuze iNkosi uJesu, ukuze singabi nakho ukuthi sizilandulele sithi asizange sazi. Bese kuba ukuphila. Lokhu kuphila-ke bazalwane okukhulunywa ngakho yilokhu okuphakade. Ukuthi uma ngabe usuyibonile indlela, yamukela iqiniso. Uma usulamukele iqiniso, hamba phela, bambisisa, phenduka, guquka, ubambisise ngoba phela kunesithembiso sokuphila okuphakade. Uma ngabe abantu ngey'khathi zeBhabhiloni befuna ukwakha umbhoshongo, umoya owawungaphakathi kubona ababengawazi, ngoba phela lithi izwi uNkulunkulu waphefumulela umoya wakhe kumuntu, umuntu waba umphefumulo ophilayo. So noma uyakholwa noma awukholwa, kukhona ubuNkulunkulu phakathi kwena. Noma ngabe umzalwane noma ngaba uyena, kodwa bukhona ubuNkulunkulu obuphakathi kwena. Ngike ngaxoxa kwenye ngiyaxolisa, bengikhuluma la kwinkonzo besinayo ngoLwesibili nabomama esikhonza nabo. Ngithi mina ngingakasindiswa bengikuthanda kakhulu ukufunda, and bengingazi ukuthi yindaba ngifunda, yabona ukuthi bengifunda nje mina, bengiwumuntu nje ofundayo continuous. Ngithola iphepha ngiyafunda, ngitholani ngiyafunda, ngithola incwadi ngiyayifunda, ngiyayiqeda. Kunale ndlala yokufuna ukwazi okuthize engingazi ukuthi kuyini ngoba bengingasindisiwe. So now sekufika isikhathi sokufunda iBhayibheli. Manje ukufunda kwami angisenandaba mhlawumpe ne-academic record, ayisangenzeli lutho ukuthi ngifundeni ngasukaphi ngafikaphi, senganelisiwe. So kuba nale ndlala, uma usufike eqinisweni, phenduka. Uma usufike kule ndlela, phenduka. Kufanele kube khona ushintsho empilweni yakho, uphenduke. Bese uyafuna iqiniso, uhlale eqinisweni, ubekezele noma ngabe libuhlungu, noma ngabe liwenze njani, likuhlukanisa nezinto obuyithanda. Uze ufike endaweni, kuyafikeka bazalwane, endaweni yokwaneliswa. Waneliswe, ungabi bikho izinto ozibona ngamehlo enyama uzihalele. Kungabi bikho izinto othi uma ngabe uzizwa enyameni uzi-enjoye ezenyama, kodwa kube khona ukuthi uzwa ezakamoya zi-more enjoyable, uzijabulela kakhulu. Umoya wakho uzwe unokuthula, ube nokuthula emphefumulweni. Lithi iculo, ube nokuthula emphefumulweni, kuze kuthi yonke imicabango efika enhlizweni yakho ibuswe umoya kaNkulunkulu.
ngoba uzolungiselwa inkonzo phezulu. Bazalwane, ilapho-ke la sinqamula khona ukuthalalisa, ukubekezela kwaNkulunkulu esibekezelela. Njengoba kusho izwi lapha encwadini kaPetro, uPetro wesibili. Ngithi-ke ngiyifunde. Petro wesibili uvesi 9. Petro wesibili chapter 3 uvesi 9. Othi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo, njengalokhu abanye bathi kungukulibala, kepha iyanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Inkosi ayithandi ukuthi sibhubhe. Yayithalalisa lezo yikhathi ngoba yayingathandi ukuba sibhubhe. Kungalokho kwaba nomhlangano lo esiwuthola ngale encwadini yesambulo. Kubuzakala ukuthi incwadi yesambulo, incwadi ukuthi kaDanyeli, incwadi kaDanyeli, la ethi khona kwahlalwa phansi kwanekhabhinethi ukuthi ubani ozothabatha le ncwadi ayivule. Yathi uma iselivelile iwundlu, kwaba khona umhlabeleli kwisambulo sesawuthi umhlabeleli thina ngoba kwathiwa senza kwakuculwa ukuthi ufanele wena ukuyithabatha le ncwadi nokuvula impawu zayo. Kwakufanele kuze kufike lapho ukuze sizuzeke, kwakufanele kube nendlela yokufinyelela lapho. Iwundlu-ke lona kwabe yilona-ke elizayo. Inkosi uJesu kwawuyena ozayo wathatha isimo somuntu ukuze singasho ukuthi kumuntu ngeke kwenzeke lokho kulinganiselwe umuntu, ngoba wehla ekubeni abe uNkulunkulu, wathatha isimo sami nawe ukuze akwenzayo sibone ukuthi kuyenzeka kwi-capacity yethu, kuyenzeka ezingeni lethu, kuyaphileka ngaphandle kwesono ngoba yena uphilile ngaphandle kwesono. Kuyaphileka, akusinkwasodwa esiphilisa umuntu, kodwa umuntu uyaphila ngezwi. Sakubona kwenzeka lokhu esikwenzayo nanamhlanje, senza lokho yena akwenza. Sakufundisa ngezwi likaNkulunkulu, ilokhu naye ayekwenza. Ukukhuleka ilokhu naye ayekwenza. Sabona ukuthi kanti kuyenzeka, ingalokho ethu yindlela. Ngoba uma ngabe senza lezo zinto, sihamba endleleni ebheke ekuphileni okuphakade. Iy'khathi-ke bazalwane ziphelile-ke ezokuthi asazi, ngoba usho kanjalo laphaya kuHoseya ukuthi ufisa ukuthi abantu bafinyelele ekulazini iqiniso ukuze kungabhubhi noyedwa. Ngoba phela sibhubha ngenxa yokuswela ulwazi, sibhubha ngokungakwazi, ngokungazi. Uma sizokwazi-ke sazi iqiniso elinguKristu, okwethu nje ukubheka uKristu, sibheke sifunde nje kusuke kuMateyu, kushona iTestamenti Elisha ligcwalisa iy'profetho ey'seTestamentini Elidala, ligcwalisela imibhalo eseTestamentini Elidala, kodwa sesiyakuphila. Insindiso isiyaphilwa, sekukhona igama elithi ukusindiswa eTestamentini Elisha. Yilo-ke leli gama elenza ukuthi kube noshintsho, kuphele i-ignorance, kuphele ukungazi, zingabe zisabekezelelwa izikhathi zokungazi, kodwa kube nokwahlulela. Lokhu-ke bazalwane okumele sikubalekele, ngoba inkosi uqobo ithe angiseyi ukunehlulela, kodwa yizwi engilikhulume kini. Angithi sesiyazi, sesifundile. Okhokho bethu babengafundanga, so babegcina esikhathini so-Abraham ukuthi abafundile, bayalalela nje bezwe uNkulunkulu ekhombisa, ekhuluma, bese benza bengenalo ulwazi. Thina-ke sesinolwazi. Ukuba ake ngilinganise nje bazalwane, ukuba u-Abraham wayephile kulesi sikhathi esiphila kuso, wayezovuma yini uma ngabe unkosikazi wakhe uSara ethi akangene kwisigqilakazi?
Uyabona suka kuyisikhathi sokungazi ngempela. Ngoba uma ngabe wayazi ukuthi mina ngizotshelwa uJehova ukuthi ngenzeni. UJehova uthe inzalo yami izoba ngangesihlabathi solwandle. Wayengeke abe nakho ukudideka ukuthi ubesho ukuthi angithathe izancinza nobani nobani ukuze kwande inzalo yami. Ngoba wayezobe azi phela ukuthi inzalo yakhe izovela ngoSara. So yilezo yikhathi ezinjalo uNkulunkulu ayeyibekezelela. Yilezo yikhathi ezinjalo ngoba kwakungekho clear guidelines. So njengamanje sesina clear guidelines. UJesu Kristu uyi-guideline ephelele bazalwane kuthina, uyindlela, uyiqiniso, ukuphila. Asikwazi ukuthi size kubaba ngaphandle kwakhe. Asikwazi ukuyiqambela ezethu iy'ndlela. Ukusindiswa-ke kuvela lapho bazalwane. Kuvela nje ngokuthi uye kuJesu. UJesu Kristu inkosi. Uvela nje ukuthi uye kuyena. Yena ebese kugayida indlela athi akayikuvuma nokuthi unyawo lwethu lushelele. Uyasilondoloza akozeli akalali. Athi usizungezile. Kuningi bazalwane, uma uphuma kulokho uzoshonaphi? Athi uPetro, Nkosi singayaphi ngoba amazwi okuphila onke akuwe. Uma ethi nifuna ukuhamba nani na? Usuka kanjani endleleni yonhlanhlatha? Ake sibuyeni. Isimemo lesi kahle kahle sokuphenduka. Kodwa yithuba. Sinikezwe ithuba ngempela-ke lokuphenduka manje. Ukuthi sazi ukuthi ayikho insindiso ngomunye. UJesu Kristu kuphela oyindlela neqiniso nokuphila. Yilokho nje bazalwane bengithi asidlule kukho namhlanje. Mhlawumbe ngelinye ilanga siyobuyiselwa kule ndaba ngoba inde iwuchungechunge. Mhlambe siyobuyela kuyo. Kuwumusa-ke kaNkulunkulu Baba ukusipha ithuba lokuphenduka. Kuwumusa, kwaba umusa ongelinganiswe ukuthi adele indodana yakhe. Ayilethe sizoyinamathisela ngezono ingasazange isono. Sizoyethuka ingazange ihlukumeze umuntu. Sizoyibulala ingazange siyibulale ngokufa kwehlazo isiphambano. Ingazange igebenge umuntu noma ilimaze umuntu. Kuwumusa kaNkulunkulu ophindaphindekile. Singasuka siyephi bazalwane? Okwethu ukuthi sihlale kule ndlela, siphenduke, sidonse nabanye okungakakhanyi kubona. Lithi izwi likaNkulunkulu liyisibani ezinyaweni zethu. Futhi lihle ngoba liyawahlukanisa. Libukhali kuneyinkemba zonke isikanhlangothi zombili. Lona-ke liyakwazi ukuhlukanisa izizindlo nemicabango. Liyakwazi ukususa okwenyama kusale okomphefumulo. Liyakwazi ukusihlukanisela. Uma sidideka, ilona elifike lihlukanise, lisikhombise ngokucacileyo ukuthi kuhanjwa kanjani. Ilona elifike linyenyeze noma sesinikeziwe ama-instructions amaningi yizwe, kodwa siyaya kulona. Bese siyasho kuye osidalileyo ukuthi Nkosi, ngiyadideka. Iqiniso alikaze lafana nenkohliso bazalwane. Iqiniso liyahlaluka njengokusa. Uma besingabambelela eNkosini uJesu, siphiwe ithuba elisha lokuphenduka. Siphiwe isikhathi esisha esihle kangaka. Singaba sifushane kodwa sisiphiwe. Sekungaba kufushane ukuhamba kwethu from now, kodwa sikuphiwe. Asilibambisise leli thuba. Asingavumi izinto engenamsebenzi zithikameze ukubona kwethu. Kunosifo kuthiwa i-cataract esihlasela ukubona, i-vision yomuntu, amehlo lawa enyama. Uma sekune-cataract emehlweni kuba nenkungu
kuba nento engathi yinkungu. Uma sekunaleyo nkungu, kuye kufanele ukuthi uye bayisusa esibhedlela noma eklinikhi bayoyiklebula. Bese uphinde ubona kahle-ke kungase mhlophe, kungasekho inkungu. Ilapho-ke lapho izwi likaNkulunkulu lifike lisebenze khona. Selisusa le nkungu esemehlweni. Asibadonse, asibabize, sibabizele kulokhu kukhanya. Lokhu kukhanya okutholakala kuphela uma ngabe uhamba kule ndlela. Lokhu kukhanya ukuthola kuphela uma ngabe uzohlala kuleli qiniso. Lokhu kukhanya ukuthola kuphela uma usuhamba endleleni eyiqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyakudumisa ngezwi lakho. Sipheke Nkosi lokhu kukhanya, siyakudinga. Nyenyeza enhlizweni zethu ukuba siqonde. Siphiwe ukuhlakanipha elithi izwi lakho. Ukuqala kukuhlakanipha kuwukwesaba wena, futhi kuwukuphenyisisa imibhalo. Nkosi sisize, usiphe lawo mandla. Siyabonga. Hambela yilowo nalowo ngokwezidingo zethu. Nkosi ungasiphi esikufisayo, kodwa usiphe esikudingayo. Ukuze kuthi kuguqulwe ukufisa kwethu, sifise konke okuyintando yakho. Uma sesiphiwe izidingo zethu, litheke Nkosi izwi lakho asifune kuqala umbuso wakho nokulunga kwakho. Konke okunye kuzokwanezelwa kithi. Yilokho-ke sikufisayo okunezelwa kithi. Esikudingayo yilokhu esikucela kuwe kube yicelo. Siyabonga Baba wethu ongcwele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi, imgcineke inkosi. Sesibheke ey'nkonzweni zikaJulayi ngokuvuma kwenkosi, sesiyanhlangazelela bazalwane. Siyamkholwa uNkulunkulu uBaba uzosenzela umusa, asiphumelelise. Ngokudabuka-ke bazalwane, imali yesipheko ibakhuphukela abantwana bethu. Mhlawumbe sekuzofanele sikubhekisise lokhu ukuthi mhlawumbe abasha kufanele sibahlelele ukuthi beze ey'nkonzweni zabasha, ngoba kusukela ku-9 years ukukhuphuka vele sekuyisipheko sabantu abadala. Mhlawumbe kufanele sikukhulekele ukuthi bangezi kulezi ezinye iy'nkonzo uma singa-afodi, uma singakwazi ukubakhokhela. Kodwa senze sure ukuthi iphasika, senze sure ukuthi inkonzo yabasha bayafika. Noma bengasezanga-ke kulezi ezinye, kodwa lezi ey'mbili zingabaphuthi. Ngoba kufanele nabo bahlunyelelwe, kufanele bezwe, kufanele kungathi ngoba makushoda angeke uhambise ingane usale wena, ngoba uwena phela ophethe i-steering, yabona, wena odrayivayo ekhaya. So kufanele sicabange bazalwane lokho ukuthi singamane sisale sesicila sonke ukuthi hey, ngoba imali ayihlangani ngizobashiya nobani. uNkulunkulu ukhona bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanithanda.